eshona wenzazi manje ukuthola ukuthola losomkidnap. Mntwana, iqalela umqondo wami. Bathi semkidnap le muntu esemkhohlile manje. Nami ngiyahlanya la inhloko. Ngathi ukuthi kwenzakalani. Magalintana le tana githi na yo ay so right Sinto mesmo. Gato não. Não é crânio. Ngiyezwa la bathi kusho umntwana kithi no kusho. ya ntwala right for mina ngathi umphatha kahle Umphatha kahle. Mangivalo wakini nini? Gcineni leyo nto. manje angithola impilo Sibe singokuba kusho. Asabuthithile babazali. Qhubekani. Sinendlela qhubekani. Masivani ntwana. Snow impintsheni ma snow uzothuba ma ugigi uzocabanga fast umntwana wesifuna ashalo umntwana lo ngiqanga ibo ngitoke kahle Hayi man, ana ukushay machine. Asathanda ukushay machine. Yo! Unekhethe wona sa enani kokotela komvuzo. Milko. right ntwana bangibona Man. Ishwele sana. Yabo, sana kunyema. shani bang Ntana ngimthoni, ntana ulono la. Uvame. Kizakala imali la. ntana ngicela explain Kizakala. yo Kenzakalani? Baba, ngizokuba ubani? Ubani ke lona? Ubheke mina lo muntu ebo. ntana makangasebenzi into enkulu hayi wena thithiyani ayini bafethu Akuthekwena thula nathi ngathi ngizoyitshela abaphoyisa manje angeke nenze kaje Asowatshela yabona ngithi lo muntu lo akavuki thule ntwana yami wena ukhuluma igama lakho thina somfasa la nalo siso wakho lo Yasani, laso batshela amaphuzu esiqinisile. ungitshele ungasho nithi masivale ntwana yami lo